uNkulunkulu akakulonda ekubusisa igama kuPastor Ningi. Inamba isebenziswa umuntu oyimember ye-channel kuphela kusona 95 ntambama. Ingasebenzi ku-WhatsApp nakuma-calls. Kuma-WhatsApp calls isenza direct kuma-direct calls kuphela. Abantu abayeke ungifonela ebusuku, abantu abayeke ungifonela ekuseni, nangesonto futhi abantu noma bangangifonela naloko kuhle ngoba isikhathi efanele ngabe ngisesontweni ngaso, isikhathi engisuke ngisesontweni ngaso vele yabo. Sibheka la usamukelisiwe Buthelezi 8984 uthi amen pastor. Ngiyabingelela-ke bengicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini ngibhubhe nginamathelwe onginamathelo ocucuze ngubeni ebengiyigqokile ngasithola-ke sengihleli esitulweni emsebenzini ngibacutha. Yini ucucuza? Ucucuza abanye bathi uqadolo, abanye bathi ucadolo, abanye bathi blackjack. Lokho kunamathela empahleni kuyahlabahlaba kancane. Kuba kakhulu ey'ndaweni eziyizingade ngamasimu engasasebenzi njalo njalo, indawo la kulahlwa khona kumele ibe yiningi lento lapho endaweni ey'vundile. So number one, ngokujwayelekile uma ucucuza uphawu olubi uma unamathele kuwe, lusho ukuthi kungenzeka kunesichitho okumele usukume usisuse kuwe uselaphe esikuwe njengamanje. Futhi wasisho nje ingoba kuvamile ukuthi u-blackjack usebenze njengophawu lwesichitho. So ngabe kunesichitho abagadla ngaso ungabona unamathele-ke uningi-ke. So lento siyakho umuntu ayisukuma uthole usizo, noma-ke kungenzeka vele umatasatasa-ke uthola usizo lokwelashwa uma ukuthi uzibona uyawucutha. Futhi kungenzeka uthole i-deliverance esontweni noma umuntu vele ozelaphayo. Number two, kwesinye isikhathi uma ucucuza kuwuphawu lobu uma ukunamathele lungakhomba ukuthi kungenzeka uney'nkinga ezingase zikukhungathe ezizobe sekuphoqa ukuthi uzame ukusixazulula uma ukuthi kade lokhu ucutha la. Futhi kungenzeka nje njengamanje ubhekene ney'nkinga and uzama ukuyixazulula lezo nkinga lezo, noma-ke iy'nkinga ezizayo ezizokukhungatha ziphoqa ukuthi uthole isixazululo sazo. 3, kuyenzeka futhi uma ucucuza kuba uphawu olubi uma ukunamathela osuke lukhomba la ukuthi kungaba nesimo esingesihle esingase sikuhlasele ezobe sesidinga ukuthi wena usilungise ukuze uzokwazi ukuthi ukhululeke empilweni yakho, yabona. So yeah, noma-ke kunesimo esingesihle obhekene naso njengamanje obhizi nje ozama ukusilungisa wena empilweni, ngoba kwesinye isikhathi ingavele into ikhomba vele umatasatasa ulungisa isimo esithile sempilo yakho esithinta impilo yakho, iy'nkinga ey'thile njalo njalo, yabo. So ngaba isichitho, ngaba inkinga, ngaba isimo. Be blessed.